Iqiniso lithi ibandla vele lahlukana iNkosilanga isakhona emhlabeni ingakakhothami. Lelo ngizoliveza iqiniso ukuthi ibandla vele lase lihlukene vele ngesikhathi iNkosilanga isakhona. Uma iNkosilanga ihleli kwase kuqhamuka insizwa enhle yaqhamuka ngasenyakatho yathi ifake igqoko esinsundu ifake umjiba idonsa kancane iqatho lithi khwe umuntu lomuntu ngathi akuboni size wakhe lo kodwa yesa lensizwa yesa ithuli inkosi yesa lensizwa iyathi suka inkosi yamaNazaretha yathi ukumagama wathi khona inkosi yalitshela leli demoni samapha angilifuni leli demoni samapha wasuka waya kuye wathi uthi ubaba ungezi kuye yaphindela emva lensizwa ithi inkosi yamaNazaretha lo osakimi ingane yami utsontshe imjiva yami negqosa uthi naye angahlala kulesihla ithi inkosi umzulu umfundisi ngoba nami ngangikho ithi inkosi ayikho imfene engahlala kulesihla ithi lesihlalo kuhlala okhethiwe ezulwini ayibonkosi ukhethiwe na. Well, lapha siyathola ukuthi kukhona-ke indodana yeNkosilanga eyayisivele igqoka imjiva yayo iNkosilanga. Isifuna isihlalo iNkosilanga isaphila. Umbuzo-ke uthi kwakuwubani leyo ndodana, kodwa-ke sizothola ukuthi yayubani futhi yayisukaphi, yayihlala kuphi. Kodwa yayesasonto naye lo muntu wabe waphinde ngambuka manje hawu ukuthelisize sathothanalo wayebatshela somimfana efika lelinda uthi wewe mfana bhewe uyabonda wakho ufuna lejazi walibambe limhlophe wayelukuranda endlela ufuna lejazi ngeke leli jazi linomnikazi wayo khona kwabazanabuya nangomfana khona wayekhonishini nayejazi lokuthole inomnikazi wayo ngengitshela umnikazi walomfana sezimbulala nasebananzelethela okwanye ovikela umuntu omkhulu wasezulwini. Well, futhi siyayibona le ndodana isivela futhi kwesibili. iNkosilanga futhi iyitshela ukuthi-ke leli jazi linomnikazi walo. Kepha ngeke ngikutshele ukuthi ubani ngoba kungase umbulale loyo muntu uma ngase umazi ukuthi uye ozothatha lesi sihlalo engihleli kuzona. Lithi ilanga lamalanga ngolunye usuku lithi niyabona maNazaretha ibandla ngeke liholo umuntu. Lithi ngeke liholo umuntu ongakhethwanga uNkulunkulu. Lithi noma ngahlangana amadoda aleli bandla nabefundisi baleli bandla namakhosikazi aleli bandla abantu abahlakaniphile ney'ntombi zaleli bandla yaba ligaba ethathu. Ithi kodwa lowo muntu ngeke lihole ibandla uNkulunkulu yombulala. Wawuphi ngathi ngoba sasinawe nje manje yini indaba inyawo zibhimbe. Watshela abantu ungeyikho leli bandla manje lihambe libuza lithi kanti kwakuthiwe ngisuka lapho enye lokho kukhulunywayo namhlanje okuthiwa inyanga ezulu yayibambele. Hayi madoda msusu ukuphambanisa izinto. Uma yayibambele wena ufanele ngabe yathi uma ikhothama wahlala esihlalweni. Lithi ilanga lamalanga maNazaretha baba bethu bathi wathi baba mkhulu maNazaretha sengiyahamba manje sengihleze esihlalweni senkosi siyafukuza. Ithi lenkosi ezayo inkulu kakhulu mhlambe nami engikwenzayo engakuthandi yohikishini. Akuphathi kwakushuka komkhulu lo abagcobayo ngilapha ke lithi maNazaretha awu maNazaretha ayishongo kanye lokho owayekhona nje akekho ngazi singabhimba ngamabomu. Ilithi ilanga lamalanga maNazaretha mina ubaba walethembisa ngami. Ithi kodwa mina ngethembisa ilutho kufanele uma ngikhuluma lapha ngikhuluma into engiyoyimela nangomhla kuphela. Ngoba kufanele ngikhuluma into engiyimela ngoba ngiyazi ukuthi uma sengihamba emhlabeni ngiyofika kulo uma kodwa ngisho kwashiwo yilo kobe kulungile. Lithi ubaba wanethembisa ngami mina akanginethembisa ilutho kodwa sagcotha sababili nosibani ba. Ngelinye ilanga besithatha ulimi lethu sagcotha sababili nobaba omncane.
manje ngoba sasikhona kwenze njani khohliselani ibandla likaNkulunkulu Libona bufakazi-ke obuvelayo ukuthi-ke iNkosi Langa yayisho ukuthi mina ngagcotshwa nomfowethu okuyinkosi inyanga yezulu, mina ngagcotshwa nalo, mina ngagcotshwa ngalo. Ubufakazi-ke buveza-ke ukuthi-ke iNkosi Langa yakusho lokhu ukuthi-ke mina ubaba wanithembisa ngami, kodwa mina anginithembisi muntu, kodwa sagcotshwa saba babili nobaba omncane. Lokho-ke kuthiwa-ke iNkosi Langa yayilokhu ikusho kuwona amaNazaretha, kepha lokhu namhlanje bakufihla ngandlela zonke ukuthi kungaveli. Bahambe abatshela ukuthi bafowethu ngeke inkosi ngale kuthiwa ayi ubaba wasijwayeza ukuthi singehlukani, sehlukanisiwe nje laba bantu, kodwa manje njengoba kuthi ukhula kanje angikwazi ungayi asambeni. Bahambe mabefika la bavinjwe inhlalisuthi, thathe imboko, cha sifuna ukubona inkosi. Bathi cha hayi nina, bathule ngoba bazothini ngoba abazi ukuthi yini lenze ka. Hayi nina buyelana emva, babona ukuthi baviva bangase silimali. Hlanhla la kade kukhona inkosi yakithi la emaqadini endala, izombona ubaba, bafike bayivulela yambona, yayisihamba baphambana ngendlela bangayibona nayo yangababona. Cha bahambe-ke njengoba bexoshwa bangamboni umne wabo, kanti kuzofika inkosi leyamaqadi bese beyitshela ukuthi kade kukhona ubaba omncane la, misi ihamba naso isihluku khona la egcekeni. Ndiyaye bisithi kume hogela ukuthi uxoxwane la, kuthiwa niyabona-ke ngo-6 funa singene kuPhakameni simbulale ubaba omncane. Lapha kuyavela ukuthi inyanga yezulu yayingathandwa nhlobo amakholwa, khona iNkosi Langa isakhona, amakholwa ayengayifuni nokuthi ayibone, khona iNkosi Langa isaphila emhlabeni. Nakho phela bazobona yona iNkosi Langa eShowe, yayigula-ke iNkosi Langa la idunguzela. Mabafika egethini bafike bayavinjwa, kuthiwa cha ngeke nize ningene la, phindelana emuva. Kwafika inkosi yamaqadi bayivulela yona, base bayitshela ukuthi-ke ubaba omncane kade la, inyanga yezulu isuka la. Yahlala inkosi yamaqadi yakhuluma-ke kushuthi neNkosi Langa-ke bayivumela yona. Ithe isigoduke yayisizwa kuhletshwa kuthiwa siya eKuphakameni siyobulala ubaba omncane, inyanga yezulu siyoyibulala. Ibulawelani? Khumbula ukuthi amazwi eNkosi Langa athe, mfana leli jazi linomnikazi walo. Ngeke ngikutshele ukuthi ubani umnikazi walo ngoba kungase umbulale. Naba-ke sebeplana manje bayoyibulala inyanga yezulu eKuphakameni. Ihogele lo inkosi yamaqadi ithi ungeke shaya imoto, sebehambile-ke obaba babuyele emuva, idlule eKuphakameni. Ihamba ngeveni. Baba bengicela ufake impahla zakho uyele engayizwela. Athi ubaba undaba ezithe kwenze njani? Hayi ngizwe kahle ukuthi uyabulawa ngo-6 o'clock nje uyabulawa la. Ithi inkosi ubaba wanikini ikhanda. Mayebuza ukuthi indaba ezithe konje bathi bangibulalele ukuthini. Uthi eyi baba usathane uma sefikile ufikile. Imthatha inkosi iziyombeka la engayizivele. Bafika ngempela ngo-6 bacabanga ukuthi ukhona la endlini, kuthiwa babhodloza ngeimboko, bodloza amaglasi, amafastela, phahlaza nangamatshe. Nakhu-ke kuyavela ukuthi-ke sebefikile eKuphakameni, bafike babhodloza amawindi, baphihliza yonke into khona eKuphakameni. Bangayifici inyanga yezulu, yayisithathwe inkosi yamaqadi ngeveni nezimpahla zayo, yahambiswa yohlala eNqayizivele, bangayithola eKuphakameni. Kwenziwa yonke leyo nto, iNkosi Langa ayikakhothami ikhona, isadunguzela, ayikakhothami ikhona iNkosi Langa. Kwahlala kwesokala eShowe akusekuhle esihlalweni sasezulwini, saqala saqembukana phakathi komumsi waseKuphakameni, kwaba khona abasonto endlini yesonto, kwaba khona abasonto esigcawini eseduze kwendlu yesonto. Kuyiwa ngaphesheya, hey kunoshembe lapha ngaphesheya, hey ukutshela imfihlo. Kanti imfihlo ukuba kukhishwa inyanga yezulu phakathi komumsi. Lana siyathola ukuthi iNkosi Langa eShowe idunguzela kungekuhle kahle. Bese bayahlukana. Kwakhona abasonto endlini yesonto, kwakhona abasonto esigcawini, kwakhona abawela umgwaqo beyosonta
kulo mama wayezenza ushembe khona eKuphakameni. Konke lokhu kwenzeka inkosi Langa isakhona ekakakhothama isadunguzela ungizwe kahle. Kodwa wathelele yena ubaba ilanga lamalanga lele singakamfihli yonke into la ekhaya. Kusho bene ngisho amahlamvu emithi konke kubeke phansi kuthi awuzaqhamuka kuyisizwe ehlalisuthi. Ziza nenye indoda zithi mbambe mani. Sabukana nabafuthu uthi uNkulunkulu wami. Kazi yini senzeni laba bantu kodwa bebona sisemanzini ke bathi mbambe around indoda yaze unqamula umgwaqo afika phonseka emzini wendiya ongale komgwaqo. Phonseka ekitchen zangena. Kunamatshe la egcekeni lami ngoba zamqeda ngamathi washona. Zabuya zangena la khona lapha lasishonele khona ubaba. Nalo lelo gazi elinjalo kubona. Sasicimeza sonke uma sibabuka sivala amehlo uthi laba bantu basihlolela uNkulunkulu. Sivelelwe into ebuhlungu ngaba ngenza into kanti kuncane khona okuzayo. Wamlanda ubaba eShowe. Wafika naye kwasuka umsindo ngoLesine egcekeni. ngoLesine ekseni sihlanu ekseni savuka nencwadi ngoLesihlanu ekseni eyayisifakwe phansi kwesicapha. Ithi akushonela namhlanje singasekho thina egcekeni. Alikahlakazeki ibandla lapho ayikabo khona imbango. Kulungiselela ukuyofihla. Sagcina singamfihlanga. Sase silalele emsakazweni nasemaphepheni. Kuqalwa zona lezi indlela esezikhona namhlanje. Kodwa lapho ke ibandla alizange libe alinasandla lapho. Incwadi ngayithatha ekseni ngayiyisa kubaba wayithatha waye emakhosini nasebafundisi base bethi cha asikwazi ukuyingena nhlanzile thina sihlala ngapha nihlala nodwa ngale ngaphakathi njengomndeni. Iqhamuke emndenini lena. Okuthenga ukuhamba kwesikhathi ke base bebuye futhi sekuvele emndenini abayibhala ukuthi kwakuhlangenwe phi bebangakhi. Owayihambisa ethunywe ubani. Ethunywe ubani akawayifaka phansi kwesicapha ukuze ukuthi uma kufihlwa ngesonto sibe singasekho egcekeni ukuze kungabi khona ozokhipha ubaba mkhulu ngobhoko. Sikhishwa abanye bomndeni sekulungiselelwa lezi ndlela esezikhona. Lihlakazeka nje ibandla thina sesithuthiwe imoto ivene yasithatha yasilayishela emgwaqweni. Sashiya yonke into kanjalo. Well siyayizwa inkosi uThingo ithi before inkosi Langa ingakatshala kwaba khona amadoda agxoba umuntu azambulala abuya azongena phakathi la egcekeni. Kanti futhi nangu umholi waseGenyezinywe uyakuveza ukuthi ibandla lalingakahlukani lalingakalwi ngaleso sikhathi. Although abantu base bazazi ukuthi mina ngilandela abaseKuphakameni, mina ngihamba nenyanga yezulu, mina ngihamba nabaseGenyezinywe. Kanti futhi umholi uyaveza ukuthi kwabhala nencwadi eyayimxosha eKuphakameni kodwa uyaligodla igama lokuthi ubani wabhala lencwadi. Mina ke sengibheka ukuthi why eKuphakameni kuzothiwa akaphume khona ngoba nenyanga yezulu kwathiwa iphume eKuphakameni ayiphume iphele khona. Ubani lo nepower engaka yokukhipha abantu phakathi emzini waseKuphakameni nje abaphume baphele. Inyanga yezulu ayizange ifuneke eKuphakameni. Inkosi yaseGenyezinywe kwathiwa ihambe eKuphakameni. Wawuthatha umsebenzi. Kuthe ekuthatheni kwakhe kwaqala ekholeni kwakhe ibandla. Wonke lo muntu okhona namhlanje oyiNazaretha wayephethe uyena. Alikho elinye ibandla lalikhona. Kuthe makuyoshaya uOctober ngithi isonto lesibili kwase kuba nemvunga egcekeni yaba ngathi abasagculisiwe ukubamba kwakhe. Kwase ke kuhlala omunye wamadodana enkosi Langa kwase kubekwa yena. Well uyavezwa ke manje umholi owaba nepower owagcina ke ehola umuzi waseKuphakameni. Lona engichazile ke ngathi ubani lona onepower yokuthi ke akwazi ukuthi enze ukuthi inyanga yezulu ihambe eKuphakameni nenkosi yaseGenyezinywe ihambe eKuphakameni ukuze ke ehlale ke ngokuthula ke eKuphakameni. Umuntu ke wahlala ke eKuphakameni noma inkosi ke yahlala eKuphakameni iyona ke indodana yenkosi iLanga njengoba ke
kuvezwa. Kanti kuncane khona okuzayo. Uma esefihliwe ubaba, awubase beqhamukile. Bazokhipha laba balandela ubaba inyanga yezulu. Ngoshovo ongazange ubone. Khona lemzini kaNkulunkulu akuwabo umuzi kaNkulunkulu. Babajubula abathathu bababulala. Khona lapho bo. Kumzi lo ingcwele la khona indlu la iliba lika baba omkhulu. Benza lento nje sokukhona lika baba elanga lamalanga. Abanamahloni ukuthi lo mzo umuntu njengoba kukhona amathambo ayingcwele amatalo awu singenza izinto embikanga ngase kwenzeke kini lento ungenza njani wena? La kuyavela ukuthi the very same people abagxeka umuntu ngamatshe ekuphakameni ibona futhi ababuya bazokhipha inyanga yezulu ekuphakameni kwaze kwadubuleka abanye abathathu. Yakufika kwathiwa hey imoto eshaya umula sekwathiwa ungazangena insizwa zimi ngeyibhamu ezide ezinye iphethe imkhondo ezinye iphethe ocela kwathiwa ungazangena asikufune lapha hamba yema yathula iphethe iqoko ngesandla yema yathula yesemgwaqweni indlu yayisethizo umgwaqo zesinsizwa nebhamu bathi uyabe bendele emva yafika yema eminyango endlini yawo yema yathula yahambelela esivalweni yakhe yafakiya ngene endlini bathi usephakathi phuma saphuma isilwane seme eminyango sabuke imoto ya sayibuke sawela umgwaqo bathi hamba ayikho indoda yakhele enye indlu umuse hamba uye emsini wakho. Yaphuma kanjalo kwinyanga yezulu ekuphakameni yabese iyohlala emaqadini isixoshiwe ekuphakameni yilabantu abayixosha ekuphakameni ngoba ke sebena umholi ngaphakathi ekuphakameni. Yahamba ke inkosi inyanga yezulu yohlala emaqadini laphana ke eMzinyathi. Ahlala khona ke side isikhathi kwaze kwavela ke isiprofethi ukuthi ke kunendawo ekumele ke eyithole lapha ebuhleni bamaNazaretha ke leya ndawo yabe siyatholwa ke kwase kunyukelwa ke lapha phezulu kwayokhandwa khona ke umuzi wenkosi inyanga yezulu khona ngoba isixoshiwe ekuphakameni enzansi. Kwase kuthiwa cha ke madoda ke la ekuphakameni kusho ukuthi abahamba nobaba omncane sebezowelela ngaphesheya komgwaqo. La ngaphakathi sekuzawuhlala abahamba nalenkosi ezalwa ngqo umfowabo kababa. Okay. Unombango ke umbango ke ugqama kakhulu nje phakathi kwalamaqembu amabili ngoba agcine wona eseyisana ezinkantolo ayisehlukanisa ama property ebandla imizi kwayo ukuthi inkosi inabalandeli abangaki ngaphi. Lezi inhlangothi ezimbili zakhetha ukulwa. Zachuma ke ngoba zabe seziye ezinkantolo. Zaye ezinkantolo kungakayiwe ezinkantolo kwayiwe esilweni. Ngoba ngesikhathi kufihlwa isilo sasimelwe umntwana umcwayizeni esasithuma yena ukuthi azoba yiso laso. Uma usuku umsindo kwasekiwa kwaNongoma. Uma kufika khona sabe sesithi kulungile kubike kodwa boshembe masenilwa ngizocela ukuthi ubaba omncane njengoba kuyena othuliwe ahambe nebandla lingakahlakazeki. Wena buyisela labantu asebekhona bathi bahamba nawe eseshoke kubaba omncane ke ophethe kuphakameni. Ubaba omncane ophethe kuphakameni ubizwa uPhasha. Wavuma ukuthi ibandla uzobe sebabuyisela ubaba omncane sithi silo uzokhuphuka uye entabeni. Uma usubuya entabeni ubuye ke usuza la kumina usuhamba nezingane nomndeni uzosho ukuthi ubani ombambele. Kwahlukana kunjalo ke. Mase kubuye entabeni ke udaba lashintsha. Kwase kuyiwe enkantolo. Kwangabe kusayiwa kwisilo. Icala lokuqala ke likhona elabe selingena kwase kuba yilelo. Yayi ngabe kisaba khona ke indaba yokuthi uzokehle amemezele ngoba sekunaleli icala phakathi kwakhe nondodana omncane ukuthi ubani umholi. Okay. Eladonsa enkantolo enkulu eMgungundlovu ngithi iminyaka mhlambe emine
noma isihlanu njengoba nibona kudonsa leli kodwa egcineni laba nesiphetho isiphetho sakhona kwaba ukuthi ijaji likhipha isinqumo sokuthi phakathi kwabo obabili akekho obekwe umufi mase ngithi umufi ngisho inkosi ebihlele esihlalweni nalokho lase libenzela isivumelwano sokuhlanganisa ibandla okuyi-settlement. Okay. Lezi zinto umuntu akhuluma ngazo kumele abantu bakuqonde. Umuntu akazakhe sikhuluma ngomlando obhalwe phansi. Ongathi uma unika i-case number uye eMgungundlovu ufike ubheke kuma-archives icala lokuqala la kaShembe ulithola ukuthi laphela kanjalo. Uma kuphunywa enkantolo uhlangothi nohlangothi luthi siwinile. Uhlangothi nohlangothi luthi siwinile. Kuphunywa la sekuyohlukaniswa izinto zebandla iNazareth Baptist Church. Seyihlukaniswa ngokuthi kuleli tempeli kulomuzi lolo hlangothi linabalandeli abangakho inkosi elapho ingakubani. Uma wena una 10 umuzi oshiwe kuwena njengayi ezinye ungaphansi inkosi unabalandeli abaningi sebeyakhishwa abancane usobuya ngakwena. Yonke ke lemizi kaShembe ihlukaniswe kanjalo. Okay. Njoba namhlanje khona ongangeni kulo khona ongena kulo. Indaba ke yokuhlukana kwebandla bekanjalo. Well, sibonga ukufakaza okumnandi esikuthola kwinkosi yaseGenyezinye. Imbangela yokwenza le video bengiveza isizathu esenza inyanga yezulu ihlale esihlalweni. Nanokuthi kwakusho ubani. Bese ngivezela labantu abathi inkosi langa ayizange ikukhulume lokuthi ubaba wanithembisa ngami kepha mina nginithembisi lutho kodwa ngigcotshwe nomfowethu. Ngakho ke abantu abaningi lokho bathi amanga lokho akuzange kushiwo. Bayakufihla ngeke bakuveze lokho ngoba phela bahambisana nakho. So ke mina ngenze le video ngizovezela abafuna ukwazi lokho.